Ngiyabingelela abazalwane egameni leNkosi Jesu Kristu. Ngibingelela ukholi bonke endlini ngokukhulu kuyithoba. Ngibingelela uBamtanda noMntanda Bishop Lami ngiyathoba phansi kodolo lwakho. Amen. Ngibingelela abosingabo babo Mnesi Archbishop nomama. Ngiyabingelela ngegama leNkosi Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Siyabonga ukuthola lethuba lokuthi siphumelele kuze kube lenkonzo enhle kangaka, kuhle kangaka, kuhlobile. Sizile umsebenzi uqalile emini ngokuba sedeli bendlela, kodwa sizothi sibonge ubaba umsebenzi awenzile kuze kufike lesikhathi esizokusho nje manje okuzokwenzeka kulesikhathi umsebenzi emini uqalile. Mangibuka abazali bami ngiyathemba ukuthi ubaba uMagosi bengaphethanga amaharabu namafosholo ukuthi azogubha, ubephethe nje amahariki azoharika ngokumsebenzi. Mawubuka abantu abangangani ukuthi umsebenzi wona sewusetshenziswe, nami nje ngehariki enginayo engizoharika ngayo ngizothi umsebenzi awuqhubeke kulebandla. uNkulunkulu abuse. Amen. Nami nje nginezi nje lodwa ngifundele ngokuka John 10, ungifundele nje uverse 11. Amen. Isihloko sithi umalusi omuhle. Ngingumalusi omuhle. Umalusi omuhle udela ukuphila kwakhe ngenxa yezimo. Amen. Bazingcwele. Ngithanda nje isihloko sizothi umalusi omuhle. Ngingumalusi omuhle, umalusi omuhle udela ukuphila kwakhe ngenxa yezimo. Uthi angisho ukuthi laba esize ngabo namhlanje abazali bami laba bangaphambi kwami nabo bayazi ukuthi nabo banomelusi onguNkulunkulu okuzosiza kule ndlela. Uma izothiza umalusi omuhle uyaqaphela nje kwaluseni lezimvu ukuthi zingabhozomelwa nayimpisi. Umalusi omuhle uyaqaphela nalezimvu azilusayo ukuthi azihambi la zithanda khona. Umelusi omuhle uyaqaphela ukuthi zona lezimvu azenzi noma isikanjani. Uyaqaphela ukuthi lo melusi omuhle ukuthi endlini kaBaba uNkulunkulu khona. Kuneclip nje ukuthi ngishe ngibhekise ngapha ukuthi umholi uyaqaphela ukuthi alipheli ithulule endlini kaBaba uNkulunkulu. Amen. Ngizothi umsebenzi kaMalusi muhle ngalendlela eyisimanga, kodwa izwi lafanele kakhuluma ukuthi kumele banithobele, kumele banilalele. uNkulunkulu anenze kahle. Ngizothi nalesi sikhathi kuseyiso isikhathi sokuthi umsebenzi kaBabankulu uqhubeke endlini. Mama wami ngiyathoba mangibuka ukuthi ngingene lapha kuThitho
ngizothi izimali laphana kuThito wesibili ku3 malizothi kanjalo abesifazana abadala mabafundise abadala abasha babo ukuphatha kahle amadoda abo nokuphatha kahle amakhaya wabo. Lizothi laba badala mabaqaphele ukuthi abasiba abahleki, mabaqaphele ukuthi abasina igqila zewayini, bese bayehlela ukuyofundisa lehlobo eyingane ukuthi mani amadoda aphathwa kanjani, amakhaya aphathwa kanjani, abayeni bayathobelwa. Liyangibamba ke igama lokuthoba endleleni, sibonile abomama basathobi bano 50-50, kodwa izwi likaNkulunkulu yile lithi abesifazane mabathobe. Ngizothi mama wami na umphako endleleni, ngiyazi indima sekunesikhathi ukule ndima, kodwa nje sizothi mangizothi sizoharika ukuthi sizokuqinisa ukuthi uhambe ngalawo mandla. Kunabesifazane eBhayibhelini ongafundisa baningi nje abenza kahle, baningi futhi esibukela kubo izinto mazisishaya noma izinto sibona ngathi ziyama endleleni yethu. Munye nje wesifazane engimthandayo laphana kuMateyu wesifazane baseKhana mayizothi kuJesu, Jesu mina ngihambi la ungakasho lutho. Uzwakala uJesu athi wena wesifazane angizukuthatha isinkwa sabantwana bami nisiphe izingane. Uyaphendula wesifazane uthi Jesu nezinjana ziyayidla imvuthuluka ewayetafuleni labaniniyo. Kulesifundo ngifunde nje ukubekezela. Kulesikhathi samanje kuyabekezelwa nasekukholweni, izinto zithi noma zivuka laphana ubachweba baseduze kwakho ukuthi akuhlanganiswe lokhu umuzo omunye ukuthi ngathi uyaphunyuka, ngathi uyaphuma esandleni, kubiza ukubekezela. Ngizothi uNkulunkulu angisize endleleni, nami ngiyagijima. Ngicela Hallelujah. Hallelujah, amen, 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 amen. Uma ungahambi wena la uqobo ungasikhuphuli la. Amen. Ngifisa ukuthi namuhla ungenzi lutho uNkulunkulu engekho. Ngizothi baholi bami kulesi sikhathi nisahola ningenzi lutho uNkulunkulu engekho. Ngizothi ngalesikhathi methembeni kwaNkulunkulu umsebenzi sowuqalile ningenzi lutho uNkulunkulu engekho. uMoses ukhuluma lamazwi mayizothi uma ungahambi nathi asihambe uqobo. Mawuyibheka lapha phezulu ngathi kwake kwaba nengxabano kule ndaba uNkulunkulu mayizothi Moses mina sengizothumelela nje ingilosi ezonihola ezohamba nani ngoba ninenhliziyo ezinkulu. uMoses useveza le ndaba yokuthi uma uNkulunkulu ungahambi nathi asihambi.
Ngizothi ibandla oliholayo uma kuneziphambeko, uma kunezinto ezisolekayo, imamholi, imani bantwana basekhaya, imani baholi bami, nithi makwenzeni nje nalokhu endlini kaBaba uNkulunkulu, mina ngisaholi. uMoses uzuvukelwa yilamazwi okusho ukuthi mina uNkulunkulu sengikhetha ukuma. Uyamkhumbuza ukuthi uNkulunkulu masewuthi wena nayi ingilosi, ngiyayibona ingilosi ilungile, kodwa manje uNkulunkulu wena ezwini lakho wake wathi ngeke usiyekelele, wake wathi futhi ngeke uzushiye, waze wathi lapha kuIsaya siyoze siguge unathi, waze wathi siyoze sibe impunga, uyosithwalela umthwalo. Namhlanje sowuthini? Ngizothi nani izinto masibuka endleleni ningayisebenzisa le ndoda ukuthi mani uma nje endlini kaBaba uNkulunkulu kungahambeki mani. Ngizothi ngalesi sikhathi uNkulunkulu usazolithwala, wake wabathwala nalabantwana baka-Israyeli, bayathwaleka abantwana endlini kaNkulunkulu uma niqotho nihamba ngeqiniso. Nginithembile mangibuka isigaba esikuso ngize nginamahloni yokuthi ngizoma phambi kwabazali bami ngale ndlela, kodwa yizwi kaBaba uNkulunkulu elingikhuthazayo mangizothi namhlanje ningabelusi, lusani izimvu zikaBaba uNkulunkulu. Amen. Ngalesi sikhathi mangizothi baholi bami asikwazi ukungahlala endlini kaBaba uNkulunkulu, uNkulunkulu engekho. Asikwazi ukukhonza endlini uBaba uNkulunkulu engekho. Asikwazi ukukhulisa abantwana uBaba uNkulunkulu engekho. Asikwazi ukushumayela singahambi naye. Bayadumisa akekho, bayashumayela akekho. Ngizothi bantwana basekhaya seyisendlini asimeli. Ngizothi asikwazi ukuhamba uNkulunkulu engekho endlini kaBaba uNkulunkulu. Usumshumayela kangaka, usuthandaza kangaka, usudumisa kangaka, kodwa yena akekho. Yebo umuhle uqolile, kodwa yena akekho. Ngizothi baholi bami unegunya lokuthi asimeli. Nami ngalamazwi amafishane ngizothi asimeli bantwana basekhaya uma uBaba uNkulunkulu engahambi nathi. Kunezwi lake lakhulumeka lana lathi uma beyakha indlu engekho umninizi bayakhela izwe labo bantu. Ngizothi bantwana basekhaya asihlalele uBaba uNkulunkulu, kuyahlaleka. Amen.
uyasho nayo ukuthi mangabe awukho wena awukho nathi asizi. So nje sawubuza umbuzo ukuthi wena usekudinga kangakanani uNkulunkulu relationship yakho ihamba kuphi akusondele kuNkulunkulu ngoba abanye abantu abafundile bathi masifunda bathi amanzi usese amanzi noma ifish ingekho kodwa ifish mayengekho emanzini izofa umhlabathi sese umhlabathi noma ungenasihlahla kodwa isihlahla masingakhishwe emhlabathini siyafa. So bese bathi-ke noNkulunkulu kunjalo-ke kuyo. Uma ngabe uNkulunkulu uyakwazi ukuthi abe khona qhubeka ayiphile noma ngabe ukhona noma ngabe awukho kodwa wena uNkulunkulu mayengekho kuwo. That's one of the reasons sila sisenkonzweni sizama ukusondela kuNkulunkulu noma siney'gibe sinezinto esihlangabezana nazo ezisiphazamisayo kodwa siyazama ngaso sonke isikhathi ukuthi singagcinisile abazalwane abathi sebalele esibhedlela baku-ICU bagcinisela nibiza umfundisi azonikhulekela. Thina siyenza lento kumanje sisaphile. Ngike ngasho ngathi nami eqaleni ningahlali ningathathi lutho kule nkonzo yanamhlanje kusukela ekuseni lokho siyafundiswa babona lazwile bazalwane bonke iy'khulumi zonke iy'khulumi lezizwile sekuzophuma kithi ukuthi senzani baholi bami. Ngicela ukubiza u-Archbishop Dlamlenze mangenza kanjalo u-Archbishop Dlamlenze bese emva kwakhe kuzongena uRev Ngwenya waseGeneral. When I remember that day.
Touch me, Lord. Touch Archbishop Mnisi, ngiyathola mkhulu phansi koNkulunkulu andike kuwe. Ngibengele uBishop Ntanda. Magosini ngibingelela kakhulu. Ngicela ukusho lamagama ukuthi I still respect you. Umunye wabazali abangishadisa and ngisahleli njengoba. Oh, amen. Angikho lapho bazali. Ngicela ukubingelela ibandla kaNkulunkulu. Leadership yaseRoko ngiyalekelela egameni lenkosi. Ngibingelela ibandla kaNkulunkulu lonke egameni lenkosi ngiyabingelela abazalwane. Ku very difficult abazalwane ukushumayeza umkhulu. Ngicela ukusho lokho nje abazalwane. Ku very difficult ukushumayeza ubaba ongaka nomkhulu. Ngiyintanga abantwana bakhe. Manje angazi ukuthi umkhulu. Oqala nje. Kunabantu bazalwane noma abamavesi waphethe kangakanani. Noma uphethe sonke kangakanani. But ayikho into ebaleke njengenhlonipho. It doesn't matter ukuthi lo mdala uyinjani noma uyisidaba noma kunja, it doesn't matter, but you respect. Now angikwazi ukumaza umkhulu nogogo. Kunalezi zinto ezithi yes ngubishop la msonto khona nami la msonto khona bangibekela isitulo kodwa bangifaka phambi komkhulu umntwana. Two, indlela umkhulu I think angisabhizi ngami ngigijima khona mayiqala umkhulu egcotshwa ukuba umuntu from uvane. Now ayikho ke into ngathi uyazama ukumtshela yona. Okugcina ke umkhulu umfundisi. Alikho ivesi angalazi. Noma ngathi ngishumana alikho ivesi uyalazi umkhulu. But ukuthi difficult ukushumayeza umkhulu. Lapho ke ngifuna ukusho yilokho ukuthi ke indaba iqala ukuthi ke bazalwane nje bangenza lamazwi ukuthi uma umuntu ebiziwe ulalela umuntu ombiziwe. Umuntu obiziwe ulalela umuntu ombiziwe. Now angikwazi ukutshela umkhulu ukuthi enze njani because ubizo lwakhe alifani nolwami. Nani bawo angikwazi ukuthi wenzeni. Ubizo lwenu alifani. Ngizogcina ngishumayela into yasenhlokweni lami ngendlela engiphethe ngakhona. Amen. Yini balekele nje bazalwane. Kodwa amavesi ayafana kodwa ke angikwazi ukushumayela umuntu obiziwe ngokubizo lwethu alifani. Especially umuntu omdala. Two, kunalento ethi uma umuntu ethunywa ulalela umuntu omthumile. And uma umuntu ethunywa uya nalapha angafuni khona. Nalapha angafuni ukuya khona kodwa uyakhona. Because wezinto zaluthunyiwe. Akabuzi ukuthi la ngiyakhona kunani. But ulalela i-instruction yalo omthumile. Ngicela lamagama. Uma umuntu elusa akabi clean. Yeah. Amen. Umuntu olusayo nje akabi clean. Umuntu olusayo bazalwane ugqoka noma kanjani amabhutsi uthi ugqoka icathi esidura ukuthi aqhamuke namabhutsi because indaba zona iyalusa. Ukulusa kwenza ukuthi ungole. Ukulusa abanye baze bakuthuke nokukuthuka ngoba uyayusa. Angithi uhambe ngokwenkomo noma uhamba phambi kwenkomo ubamba phambi kwento engelutho uma abantu bebheka. Indaba yami izothi ke
Bokufuna ibandla ezokwenza noma abe yini enganyakazisa noNkulunkulu. Amen. Ilapho indawo yami. Bokufuna nje ibandla ezokwenza noma ngabe yini. Wazela ezokwenza noma ngabe yini enganyakazisa nje uNkulunkulu. Amen. Jalo kuphinda wazela. Bokufuna amadoda esonto azokwenza noma ngabe yini engenza nje ukuthi uNkulunkulu anyakaze. Bokufuna omama besililo abazokwenza noma ngabe yini ezokwenza nje ukuthi uNkulunkulu anyakaze. Abantu abanjalo bafuna abantu abanesicabano faith. Okay. Abantu bonyakaza uNkulunkulu unganayo isicabano faith. Hayi bazalwane. Kumnandi ngeke uphume esontweni. Kodwa isonto befuna abantu abanesicabano faith abajasindawo asenzi lutho ngaphandle kaNkulunkulu. Bafuna ukuthi asinyazi umuntu enkinga hamba ngemali kaDaniel uyobuza uDaniel noma ubuza ababhekiko umuntu eJezari abasomlilo lithi kaNkulunkulu abanesicabano faith abathi Nkosi ngokunokwazela asinakushintsha inkolo yethu ngenxa yomlilo, asinakushintsha inkolo yethu ngenxa yabantu, kodwa siyoma noma ngabe kuyafiwa singamane sihle, kodwa izwi lakho losale kwazela. Bafuna ibandla ezothi sizoma. Siyaphambili. Siyabonga bazalwane. Bafuna leadership ezothi noma ngabe ngesikhathezali usifakwe igwenyama ubekilike, kodwa siyazi siyama. Haleluya. Uma ubuka izwi kaNkulunkulu bazalwane, ngiya encwadini bazalwane. Uma uye ubuka izwi kaNkulunkulu liveza ukuthi ubaba wethu Abraham he had a stubborn faith. Kuyafuneka abantu abazothi noma ngabe uNkulunkulu sokhuluma wena wakhuluma nami ukuthi mangahambe ngihambe ngiyakwenza umhlatshelo ngendodana yami because of my faith, angimtshela unkosikazi wami. Because of my faith kukhuluma wena uNkulunkulu, akukhuluma ngabantu kodwa kukhuluma wena uNkulunkulu. Leyo ndlela bazalwane kukhuluma wena uNkulunkulu, angiyakhona la uNkulunkulu omthuma khona. I will understand uma uthi wena mangambulala yekwenza lokho. Uma ubheka uNkulunkulu Abraham, he was more than 100 years, and umntwana ka-Abraham he was around 25 years. And you were umntwana mfana. Okay, but umuntu ofe uhlangothi ukubiza kukaLevi. Okay, 1 wabuye wangena eKapernawume emva kwezinsuku ezithile kwezwakala ukuthi usendlini. 2 kwase kubuthana abaningi, akwabe kusabakho ndawo nangasemnyango, wakhuluma izwi kubo. 3 beza kuye bethwele umuntu ofe uhlangothi ephethwe ngabantu abane. 4 bengena kusondela kuye ngenxa yesixuku, baqaqa uphahla lapho ekhona, bathi sebebhobozile behlisa uhlaka alele kulo ofe uhlangothi. 5 uJesu ebona ukukholwa kwabo wathi kofe uhlangothi, ndodana uthethelelwe izono zakho. Chapter 3 verse 1. Chapter 3 verse 1. Khona wabuya wangena. Chapter 4 verse 1. Khona wabuya waqala. Chapter 5 verse 21. Khona uJesu esebuye ewelele
Siyabonga. Amen. Yizwi kaNkulunkulu elithi wabuye wangena. Okay. Chapter 2. Wabuye wangena. Chapter 3 verse 1. Wabuye wangena. Chapter 4 verse 1. Wabuye waqala. Chapter 5 verse 1. Esebuyile. Lana sizobheka indoda ebuyayo. Indoda ethi ayivula khona. Ibuye. Ayivuli provide. Ibuye ngabuli zocheka ikanile yona. Hey. Sikhuluma ngendoda ethumindulile. Yayalanga pheshela. Mayibuya. Iyabuya noma ngabe inkosi yakho seyakelile. Uyabuya ezozinyuwa okulahlekile ezovusa okufile. Ingoba uJesu waseNazaretha elithi sibankulunkulu uyabuya. Yes. Lalana bazalwane, asikhulume ngomuntu odlulayo angasabuyi kodwa sikhuluma ngomuntu athi la edlula khona abuyabuye. Ingakho uverse 2 uchapter 1 verse 1 athi wabuya uchapter 3 athi wabuya uchapter 4 wabuya waqala because uchapter 1 uJesu washumayela. Hallelujah. Yes. Okay. Bazalwane, asiyenze kanjani bazalwane? Indaba yami lapha ukuthi yenze noma abe yini. Okay. Enganyakazi uNkulunkulu. Hey, no man. Bazalwane. Bazalwane. Baselokho. Yenza noma abe yini. Engenza nje uNkulunkulu. Anyakazi. Yizwa uNkulunkulu. Uverse 4. Sengotshala phansi. Ithi kunamadoda amane. Only 4. Amadoda. Bazalwane. The number of 4 is very much important. In the Bible, kunamadoda amane. Umubheka kwi-Old Testament. Ithi uNkulunkulu kunamadoda amane ayabamba uphongolo. Makabonga uNkulunkulu. Umubheka uNkulunkulu kwi-Testament elisha. Ithi amadoda amane abethela uJesu. Ithi uNkulunkulu lapha kunamadoda amane ayephethe owayele ohlabweni. Hayi bazalwane. Maso isikhathi sothi number 4 kuthi uthini spiritual. Kodwa esibheke njalo. Yenza noma abe. iBhayibheli lithi bazalwane. Uma lamadoda nayike abanelile. Nayike abanelile. Mase bezwile ukuthi uJesu uselidini. Abaningi baya kuJesu. Ababegwele banemnyango. Baba bazobheka uJesu. Ngoba uJesu indoda yobhekwa. Abanye abanamafasteleni bezobheka uJesu. Ngoba ufanele ukubhekwa. uJesu ingapha uPilato ubhekeni lo uyinkosi yamaJuda. Ithi uNkulunkulu uma befika babeka ukuthi ufikile abantu bagijima kuJesu kodwa lefome babuyele emuva bayolanda yafrey. Umshiya kuphi umngane wakho njengula? Umshiya kuphi umngane wakho njengula? Uzolanda inkosi kaNkulunkulu. Usele lapha. Jesu. Umshiya kuphi umngane wakho? Yizwi kaNkulunkulu elithi owesifazane waseSamaria. Mawubheka kulo chapter 5 verse 30 ku-29 naku-28 ithi iBhayibheli umehlangana noJesu wabuyela emuva. Ithi kaNkulunkulu uverse 30 baphuma endlini beza kuJesu. Uhlelelele ungabalandi oyathi udlala nabo. Uhlelelele ungabalandi usuthwala ibandla elisha elinikeza izinto zaNkulunkulu. Uhlelelele ungayenzi intando kaNkulunkulu. It is not about you. What about you, Jesus? It's not about you. Kuma Jesu. Lengabi ngoJesu. iBhayibheli lithi bazalwane. Bazalwane. Lamadoda amane abuyele emuva. Alanda umngane wakho. Ayasambe. Hayi bazalwane. Ngiyaqabela kamnandi. Basedla abangane. Nibashiye bazalwane. Abanye nibashiye begekele kodakile. Kodwa nasebanye. Kumsebenzi Abuyela ku. wethu ukuyobalanda. Yizwi kaNkulunkulu elithi amadoda amane isiteka uJesu akhumbule ukuthi kunomntana wethu olele phansi ofe uhlangothi
We cannot go siyosindiswa noma siyophiliswa sisiyogulayo akulanje ogulayo noma ngabe usiphi isifo akulanje ogulayo kwafuneka ibandla eliyophuma liyolanda yogulayo. ungabi happy ukuthi uzophuma ukufundisa nami ngiyayibonga inkosi kodwa ushiyile ekhaya ungabi happy ukuthi ushaya istep esihle leso sihle siyasithanda istep sakho kodwa hawa nabo siyambonga uNkulunkulu bazalwane athi ke umuntu obezaNkulunkulu mhlale phansi bazalwane athi umuntu obezaNkulunkulu lamadoda athi mayebheka abheka ngapha athi ukuthi kugcwele bazalwane kugcwele abantu abangafuni uJesu kodwa bazobheka uJesu Kodwa asibeleni bazalwane izwa uNkulunkulu ababeneminyango azange bangene abamemamfoteleni azange bangene kodwa abantu abafuna uJesu bavizwa abantu abangalandi muntu abazobukela ayikali ijameli namhlanje zayikhona ijameli izwa uNkulunkulu elithi amadoda athi uMohlabi yenza noma beyini enganyakazisa uNkulunkulu athi umuntu kaNkulunkulu ayakuphahla angazi umnikazi wendlu wayefulele ngani angiyazi ufinya lapha yayimalini angimazi ukuthi wayebushani umnikazi wendlu kodwa amadoda ayefuna uNkulunkulu azange abuze ukuthi imali irufu azange abuze ukuthi kungena kanjani ithi kaNkulunkulu bavula uphahla lalani abazalwane izwa uNkulunkulu lithi bavula uphahla base babehlisa lalani bazalwane uma bevula uphahla banikeza uJesu i-opportunity yokubona izulu because bavule kuphahla kwaba khona i-connection between uJesu noNkulunkulu uma uJesu esemanzini lithi iBhayibheli kwavuleka izulu nakabonga uNkulunkulu wenzeka isimanga uma ehla sekunamandla endlini yenza noma yini ebanyakazisa uNkulunkulu owesifazane wayenomopho bathi noma begcwele wangabheka ubhala kwabo kodwa iBhayibheli lithi washona phansi yenza noma beyini engathitha uNkulunkulu
wami Archbishop Babumnisi nomama ongiyena Moses waleliba siyathoba holy uNkulunkulu sibonga ukuthi uhambe nawe kwaze kwabala singinike udumo namandla nenkazimulo sithi Ebeneza kuye ukusigcinela umgcotsho onjengawe ebiza ukuthi izwi kaNkulunkulu likelathe encwadini yeSaga ake sihambeni siyobuza empungeni siyazwana abazalwane sibuze indlela empungeni ngoba sometimes indlela nizoyifuna kubantu abarongo nize niyofika eNigeria thola into ezirongo gcina ibandla selifuthwa ngamadumbi bandla lidliswa amagundwane bandla linikwa amanzi arongo ngoba wayibuze bandla abarongo kanti indlela ibuze ey'mpumeni indoda yombono kaNkulunkulu indoda yecebo likaNkulunkulu ngabalikho ibandla ukuba uNkulunkulu akamisanga indoda elikalathi iBhayibheli lidingela amadoda azophakamisa izandla khulekela ibandla haleluya ngiyathoba baba wami uMagosi ngoba nje uphathwa nguwe ebandleni engikulo nebandla lonke bakithi iyodwa into engizoma ngayo la izwi engifuna ukuthi ibandla lonke ukuthi noma ngabe inhlangano iqhubeka kodwa iqhubeke ngisho baba makubiza ukuthi baba usuphela amandla kodwa kahle kahle oJoshua baqhubeka endleleni babamba into eyodwa ke bona ngoba ikakhulu bakuzobamba uJoshua aqhubeke nomhlambi alihambise ukuyafinyelela ezweni uNkulunkulu alifungele oyise babo kwadingeka into eyodwa amazwi omthetho angasuki baholi bami bese niyasidla ngawo imini nosuku haleluya hlale esini lo okhulumayo la bakungwenya lokuphosana ngeke ngathanda emini mkhulu wami bake baveze omalume abanye baveze ubaba abanye basho bonke kodwa la mina nginodadewethu la ukhona udadewethu wakangwenya besinaye ekhona nala emini ngathokoza ukuthi namhlanje ngifike la ekhonza haleluya soke ke bazalwane ngiyezwini la umholi wami ngizofela nje ngivukele sizolomsafuna nami ngizobhekisa isikhathi one sizoqala encwadini kaJoshua ku chapter 1 evesini 6 7 8 bese esamile nje kanjalo aqhubeka afunda u1 Corinthians chapter 1 evesini lika 18 usafunda bengicela nje sithi ukukhuphuka nje kancane uyabathwala bakhe yena bahole uyabathwala
ngabantu uyakwenza ukuthi laba bantu ukuba laba bantu badle izwe engalifungela oyise ukubanika lona. 7 qina kuphela ume isibili kakhulu uqaphele ukwenze ngokomthetho wonke akuyala ngawo uMose inceku yakhe. Ungaphambuli kuwo ngakwesokunene noma ngakwesokhohlo ukuba ube nempumelelo nomaphi lapho uya khona. 8 le ncwadi yomthetho mayingasuli emlomeni wawo, kepha uzidla ngayo imini nobusuku ukuba uqaphele ukwenza njengakho konke okulotshwe kuyo, ngokuba lapho uyakuhlamelisa indlela yakho uphumelele kahle. Izwi lakho linguwe uNkulunkulu wethu. Izwi lakho uNkulunkulu wethu alehlela mahala phakathi kwale ndawo uNkulunkulu wethu. Lizowenza umsebenzi nangalesi sikhathi ngegama likaJesu waseNazaretha kuze kwephakade. Amen. Ubaba wami baba Magoso uke wayibeka lento nasemini ukuthi vele akukho okuningi esizokusho umxoxo akaNkulunkulu kubaleli bakhe. Qedile kahle umsebenzi wakhe. Angithi ama-fruits bekufanele ukuthi awabone phila. Angazi noma niyangizwa bakho. Ave kuhle azobona ama-fruits evangela lishumayeli ephila. Akazukuwabona sewabona ngeshumi ezonikelela thina. Hawu Jesu. Akazukuwabona ngoba sekufanele kuhlanzwe kuvuswe iy'thunywa zebandla. Kodwa kumele ukuthi sibusiso asikhulume phakathi ebandleni ephila. Ayala kusola kuze ebandleni nakubaholi nakubagcotshwa ephila. Ukuze kuzothi noma ngabe uNkulunkulu seyamkhumbula, kodwa amkhumbule azi kahle ukuthi iqiniso ulikhulumile. Azi kahle ukuthi ngisho noma sengamkhumbula uNkulunkulu mayingasuswa kini, kodwa kahle kahle imphefumulo yenu ayizukuzwa kuye ukuthi walihola kanjani baba. Haleluya. Izwi kaNkulunkulu lithi qina umisile babone bami. Endleleni nizohamba niyosebenza. Endleleni nizokuma esikhaleni. Noma ngabe nihlangabezana naluphi uhlobo langaphandle labantu noma lwamanye amavangeli, kodwa nina imani ngesibili. Mingisi uMpostoli Paul ekhuluma lapha encwadini ya2 Corinthians amabheke chapter 4 isihloko nje sodwa lithi uPaul ushumayela ivangeli ngani ngesibili. Ngesibili ungahleki. Manibone nomanyala nithangalo enzeka phakathi ebandleni nibe ngesibili nikhuze niyale nisole kuyisikhathi ngesizwe. Angizolinda ukuthi kube ne-conference kuze nikhuze amanyala enzeka phakathi ebandleni endlini kaSimakade. Ngoba yeke kuhle wona umculo vele bakithi siyawuthanda. Sizwana abazalwane. Siyathanda muhle vele umculo because masiya kuNkulunkulu simehlisa sidinga ukuthi nezimpendulo zethu zifinyelele true worship. Kodwa yini worship anyway? I-worship ezoya kuNkulunkulu iyomkitaza inyawo ukuze what praises goes out and the blessing what comes down. Ayifuka ningwele. Sikulwele ukuphelela sikulwele. Asikwazi ukuya ku-worship at the end of the day. Kukhona abazalwane izinto zama-principles amandla obumnyama phakathi ebandleni.
angazi noma I can go deeper. Hayi lalela bazalwane, asikwazi ukukhipha iline, asikwazi ukuzungaza, asikwazi ukupraise and worship. Epiqi emlonyeni. Asikwazi bazalwane ukuzungaza, kodwa leso sikhathi ihabula malizokhipha isifutha. At the end of the day, abaphela kuyisifutha samandla, kuyinto yamandla, besuka babebezela amanyala. Because why bazalwane? Lithi iBhayibheli limele ukuyala kusole. Likhuze kuyini? Sikhathi simesizwe. Maqhubeka lapha eVesi 4. Uthi uPostoli Paul mayela uTimotheo, uthi ngoba ikhathi zamanje, ikhathi se-social media yamanje, hayi basifunela ihambelana nani nokubathwa kwey'ndlebe zabo. Ezofuneka ukuthi phela uNkulunkulu kufanele simkhonze ebandleni lakithi abazalwane. Hayi noma ngabe mhlawumbe sigobisile konke, saziloba amabala ey'ndaweni zonke, siyihlanganiswa neThapesi, siyawushiya abathwandleni. At the end of the day, siwoshiphelwa nabafana abakhulesile amantombazane bakhe. At the end of the day, akasiyo ubaba walomntwana, kodwa leso sikhathi, hayi nangu uyazungeza, nangu uyafuna ukuthi ayikhona asithole noma ngabe kuyiwe emilindelweni. Ngoba sizothini phela sixoxa uye. Sizothini not that 21st part. First part leni ekuyothi one. Esingaba yini bakithi? Khulumelani phansi. Ngathi nje khulumelani phansi, molina busakhuza kakhulu bazoshiya labantwana. Lalelani bazalwane liphila. Kanjalo nokufa kwalo ahlala ezweni. Ibandla malunga investor ezweni. Benda sizophila. Nogulayo masizomkhulekele ebandleni. Sizomkhulekela njani aphile. Ngoba wabazalwane sihlele ezweni. Asizovumela konke. Asizokudla konke. Asizugqoka konke. Akusizi konke. Hallelujah. Funda ngole 1 Corinthians chapter 1 verse 18 to 20. Lingubula kepha ithina esisindiswayo lingamandla kaNkulunkulu. Lalela bazalwane. One, uNkulunkulu wethu ungulizwi. Yeah. Sizwana bazalwane. Semsho our God that we were worshiping. uNkulunkulu ongulizwi. Lithi iBhayibheli konke kwadalwa ngezwi. Kwasekelwa ngani bazalwane? Ngezwi. Ulizwi ekuye uNkulunkulu, ulizwi enguye uNkulunkulu, ngaphandle kwakhe akwenzekanga lutho. Semthola ebandleni babona kuyahlalwa ezweni. Khuluma indaba mhlawumbe lapha ingazathi angazi noma kuMateyu noma mhlawumbe takaboni kwakha yena uJoshua lapha kuMateyu, uJoshua kuMateyu, ufunani kuMateyu. Siyakhulekeni, siyameditate amazwi, siyafika amazwi. Izwi noma ngabe uzwe pulpit, awuyi bazalwane ungazange umusa ubongwe. Wabuzofana nendoda emkhelwa Antopiya behlele ekhaya. Isala ifunda kodwa esedala. Besithi maqonda kanjani? Kungekho. Ngoba wazi uPostoli Paul
izifundo zala ekhaya. Singethuki.